Number 11 ke uZazi Kunene. uZazi Kunene ke abalandeli bakhe baqale ukumbona ukuthi useluze iweight emavidiyweni wakhe ajwayele ukuwaposta ezinkundleni zokuxhumana base bethutheleka khona-ke abanye bembuza ukuthi kwenzakalani, abanye ke bebekhombisa ukumzwela njengoba bembuza ukuthi ingabe ikhona yini inkinga abhekene nayo, kodwa abanye ke bebephawula ngendlela engajabulisi njengoba kuze kwakhona othi sobe sikhona emngcwabeni. Kodwa kwenye ividiyo ubonakale nomncedisi wakhe be-exercise okusho ukuthi kube yisinqumo sakhe ukuthi azikhethele umzimba awuthandayo. Number 10 ke sibe noGugu Gumede. uGugu Gumede ke uke wageyina kakhulu emzimbeni emva kokuba eyekise ingane ibele. Ube esethatha isinqumo ke sokwenza i-vertical sleeve gastrectomy, okuwuhlobo ke lokuhlinzwa olwenziwa kubantu abafuna ukunciphisa umzimba, lapho udokotela ke esusa ingxenye enkulu yesisu cishe 80%, kusale ishubhu elide elibukeka ngathi ubhanana. Emva kwalolu hlelo ke kube sekusabalala izithombe zakhe ezinkundleni zokuxhumana eseluze iweight. Abantu ke baphawula ngendlela abukeka ngayo, abanye ke besho ukuthi bebemthanda ebukeka ngaleya ndlela endala, abanye ke bephawula ngendlela engajabulisi besho bethi hayi wena uyafa suni. Ube esethumela ividiyo ke ekhombisa ukungenami ngendlela abantu abaphawula ngayo. Asanazi niyaphilani sisize sahlehle phela ngoba masingena njalo sithi siyaposta sitshela kuthiwa thina asibuyele kubeni itufuza besithandwa sizitufuza, asafuna masesinciphile thina siyadelela ngokuba sisilime, thina siyadelela Nkosi yami ngokuba sikhethe thina ngoba khona bebesithanda sisakhuluphele sima bhokobhoko sinje ya. Hawu sanibonani nina abakhulu enibona ngazuthi nifanele ukusitshela sisenzeni empilweni zethu. Sanibonani Nkosi yami, sanibonani, siyabingelela. Awu Number 9 ke uNkosazane Daughter, obukeka ke ishintshile kakhulu indlela abukeka ngayo uluze iweight. Abalandeli bakhe ke base bethutheleka ezinkundleni zokuxhumana bephawula ngendlela umzimba wakhe usubukeka ngayo. Uzokhumbula ke nokuthi ubesanda kuthola ingane encane, kodwa ubengazibekile phansi, ubebonakala kwamanye amavidiyo esejimini esebenza kanzima ezakhela lo mzimba awufunayo omlingene. Kodwa abalandeli bebeloko bephawule njalo ezinkundleni zokuxhumana ngomzimba wakhe, uze wakhipha ividiyo ekhombisa ukungenami. I'm so tired of you guys talking about my weight. Oh, she's fat now. Oh, she's slender now. Oh, she's this now. The thing is, I'm always sexy though. Okay, but I'm a mommy. Okay, I'm a mommy and a mamacita. So, fuck off. Fuck off. Okay, I'm tired. Okay, says really gay. 2026. Talk about something else. Okay, just tell me to change my hair. Do something. Number 8 Sihle Ndaba. uSihle Ndaba ke waposta ividiyo yakhe kuma social media. Abalandeli bakhe ke base beqaphela ukuthi uluze iweight ngendlela engajwayelekile, base bethutheleka khona ke bephawula ngendlela esebukeka ngayo. Kwenye ividiyo ubonakale e-exercise wasetshengisa ukuthi uyadayetha, wasephendula indlela abantu abanonya ngayo ebebephawula ngayo ngomzimba wakhe ku social media. This is unacceptable, guys. Sifundiswe kangcono, sazi ngcono than what we're doing right now. Social media bullying is not okay. Commenting on people's weight is not okay. Awungazi, asazani, sekunesimo sokujwayelana kabi. Ngicela siyiyeke lento. It's not good. It's not a good look. Also, I'm very disappointed because abantu bakithi yindaba senze kanjena, guys. Bengazimisela ukuyiphendula lento. If you go on that video, there's so many horrible comments. What is your problem? What is your actual problem? Do better. Kuneyingane lana. And this is how we behave. Is this how we behave really? Number 7 Something Soweto. Ukubonakala kwakhe ke eluze iweight kwethu sabaningi eNingizimu Afrika, abanye bekhathazekile
kodwa-ke wabe esekhipha ividiyo echaza ukuthi abantu mabangakhathazeki, akaguli, ukuthi nje ushintshe indlela akaphila ngayo. I'm okay. Like I'm coolly. I'm coolly. Like I've just changed my lifestyle. Kunezinto engingasazenzi anymore. Like kunezinto engingasazidli anymore. Kunezinto engizenzayo every day, like physical activity, physical exertion. Like lezo zinto lezo zenza ukuthi umuntu ashintshe. So ngishintshile empilweni yami, so that's why I look like this. Number 6-ke uvele Manenje uthi-ke yena bese kumkhathaza ukuba nesisindo esingaphezulu kwamandla akhe kumvilaphisa, wase yadayetha-ke wakhetha nendlela yokuzivocavoca ukuze athole umzimba olingene. Number 5-ke uNkanyiso Bhengu esasimazi kakhulu-ke kwizikhangiso ze-Omo eminyakeni eyedlule neminye-ke imisebenzi kamabonakude, uphinde-ke futhi abe ngumculi. Sasimazi kakhulu-ke nangomzimba wakhe omkhulu. Wabe esethatha isinqumo-ke sokuvula umkhankaso ngaphansi kwegama lakhe, i-hashtag #WalkItOffWithNkanyiso, lapho esiza khona abantu abanemizimba emikhulu ngokwedlulele ukuthi bazozilolonga kanye naye. Number 4-ke uSophie Ndaba esasimazi kakhulu-ke ngoQueen kwi-Generations. Naye-ke ukuluza kwakhe i-weight kwethusa abaningi eNingizimu Afrika njengoba kwaye kwavela nezindaba zokuthi kwalaliswa nasesibhedlela. Wabe seyachaza-ke ukuthi uke waba nokhwantalala elithinta-ke izinkinga zempilo yakhe yangasese. Number 3-ke uKhensani Mlonzo naye-ke ukuluza kwakhe i-weight kwethusa abaningi eNingizimu Afrika noma-ke engazange aphumele obala, kodwa waphinde wakwazi ukubuyela emsebenzini wakhe kumabonakude, okusho kona ukuthi kwakuyizinkinga ezithinta impilo yakhe yangasese. Number 2-ke uLwandlunkulu naye-ke ukushintsha kwakhe emzimbeni kushiya abaningi eNingizimu Afrika bezibuza ukuthi kwenzakalani ngempilo yakhe, noma abanye-ke bebekuyamanisa nokuthi udla ama-drugs, kodwa-ke wazichitha lezo zinsolo. Uke walaliswa-ke nasesibhedlela, kodwa-ke futhi simbonile ebuyela esimweni, okusho ukuthi nje kwakuyizinkinga nje zokusebenza kanzima. Number 1-ke uSerena Williams ongumdlali wethenisi, naye-ke ukuluza kwakhe i-weight kuke kwethusa abaningi, kodwa simbonile-ke esebenza kanzima esejimini ezenzela lo mzimba awufunayo.